ngavela ngayela baba uthempelele benginkulu bangixoshile bathi angihambe ngephilana ngeke baphathe umuntu wasephilana. uNkulunkulu wakhuluma igama elihle wathi ayikhona indawo ephilana. Ngathi baba uma wena shebo uthanda ngizoyithola indawo ephilana. Bangcwele ngabuya ngahlala phansi. Wafika ubabuhlengo uthi asiye kwakhe. Uyabazi ukudaba mina ngisakwazi ukuhamba. Wafika ubabuhlengo la ngaphatha ubabuhlengo babuthi angifuni ibala sithi ithempeli. Wathi ubabuhlengo ngelinye ilanga indawo lapha kusemarumeni enkulu nje ngakhuluma nabo ngathi ngeke ngikwazi ukukhuluma nendoda. Hamba babuhlengo ngiyele khona. Wahamba babuhlengo waya khona wabuya. Ngiyambuka nje babuhlengo njengoba ngasafuni ukuzefukani. Babuhlengo akuyezefukani. Udlula ngendlela. Uhamba udlula wenza intendo. Udlula ngendlela. Uyena ngamthuma mina umfundisi uNhlangulela wahamba ukhuluma noNhlangulela. Wathi uNhlangulela silenze ithempeli. Ngabiza umhlengi ngamtshela. Sayisonto lapha ethempeleni kumasabelo nami. Mhlawumbe nomzizi. Mhlawumbe umasabelo nami nomhlengi sobathathu phela. Kodwa sibize igama likaShembe. Ngambiza umhlengi salenza ithempeli wagcoba amatshe. Wathi umhlengi ngigcobe kanjani amatshe emgogeni ngamtshela. Wathi angana amatshe kuphaka gcotshwa. Ngathi yewena awuyanga nentabeni akhulile. Wathi ngikhulile ngathi hamba kufaka amatshe. Wagcoba thatha amakhosazana sayithatha ingane zamcoshisa amatshe agcotshwa amatshe. Labakhona ithempeli zafika izikhulu. Inilandisa indaba bangcwele. Zafika izikhulu abavangeli ababili namashumayeli ababili noma bebathatha ngazi. Bathi njalo bathethe sami icala. Bathi angeke umfazi angavuka ithempeli qoqa amatshe la uwabeka inqabe bese uyesu uzocela kithi ngathi kufini nasekuphileni. Ngathi asambini sekubaba. Ngathi asambini sekubaba. Wathi omunye wabavangeli ngitshelile. Ngathi lo mfazi lemthinta lapho uzomthola kahle. Bathi mangisenza khanjile ubaba Mangcola akazekho akekho wathakhanjile ubaba bahlehla bonke. Ngathi bantu abami nesabatha sizile esontweni. Bangilalela umhlengi size esontweni. Sibathathe siwu5 Mangcwele. Ithempeli igcwele manje. Amen Mangcwele. Ngoba kuyonile kamathwala. Ngiyezwa Mangcwele elikaShembe. uShembe uyilethela bona abantu ethempelini Mangcwele. Baningi abantu ngendlela engivele ngingabe sazi ngishaya uvalo. Okubuhlungu ngihleli phansi manje angisakwazi ukuyihambela. Sengihambe ngoba ngithola imoto la iyongibeka ethempelini. Ngiphinde ngithola imoto izongibeka la. Ilokho kuphela abangcwele kungiphethe kabi. Uma ngibona nje ivele inhliziyo ibe mnandi. Bese ngibona kanti nevuka nayo. Uma ila endlini inhliziyo yami iyanama. Ngiyabonga kakhulu umfundisi ukuthi uNkulunkulu ulethela ekhaya namhlanje. Ngelinye ilanga mfundisi ungahluli lapha ngaphandle. Omncane ogibela imoto lapha ngaphesheya. Ngoba uma uzogibela imoto la uhlula siyathunukala sonke lapha ethempelini. Hayi mina ngedwa. Ingane zisempeleni umfundisi uhlula lapha ngoba uyini la. Akuwonani umuzi kaShembe. Ebese ngithi bantu abantu ngelinye ilanga uShembe umletha ezila. Angithandi mfundisi angihlebe mina mfundisi. Ngikutshela nje uzwa. Ngoba vela ngikhwanga ukuhleba kunayo indawo yokubeka inkulumo yomuntu uthi umuntu wathi bese lokho ngibekile anginayo. Nginendawo nje ukubeka into kaShembe noma umuntu angangizonda ngikhulumeni ngami angizonde Mangcwele ngiyathethelela. Ngicela uShembe angikhumbule ngithethelele njalo. Ngiyanicela abantu abami makhosazana uthi umfundisi libaningi abekho umfundisi abaphelele. Uma ufika esontweni vele ushaya uvalo ngoba baningi bedlula thina. Angiphathi ke manje sekuneyingane ungubana senasi izizungu. Lapha umhlanje usevele kugcwale nje ukhulu ingane engazazi igqoka intazazetha ezingayigqokile imnazazetha
kube yinkinga nje ethempelini bagcwele kumnandi. Ngiyabonga kakhulu bangcwele uShemba nikhulise. Baba mfundisi uShemba kweluleke insuku zokuphila. Bantu abami uShemba nikhulise aniphe abakhosikazi aqotho. Amenze nikwazi ukuphatha ilizwe baba. Ngiyabonga bangcwele. Makhosazana niyiphathe kahle. Nizama ukuhlonipha uma umuntu ephuma la endlini eyaphandle unomgcotshwa. Wemakhosazana umfundisi ubaba uhlangothi lwakhe wogoba ubuswedlula ungaveli bokuphishwa nje udlule. Uma mina uhlengwe ngonile angeke ngithethe nohlengwe icala mina ngafundiswa. Uma khona la uhlengwe ngibone khona abongithethelele yedwa athi uMathwala ngiyamthethelela noma afike kibathi hayi uMathwala ngiyamthethelela mntana ngonile 1 2 3 ingane kimi uhlengwe ngokuzala mdala mina kodwa ngokugcotshwa nokuthi uShemba sipikundla mdala mkhulu kakhulu kimi. Ngiyacela uShemba asenze simbeke endaweni uShemba ambeke kuyo. Hayi ngoba ngimsaba, angimsabi uhlobo uhlengwe ingane kodwa ngesiqu sikaShembe ambeke sona mdala kimi. Ngiyabonga abahlengwe uShemba kukhulisa usuze